kakhulu isikhathi emsakazweni make kwangena ingevu ithi bese ke ifaka emakethe ethi hayi phela kasiyofuna ukuphuzwayo. Bengicela ngani zakwethu ukuthi samukele ke uLungelo Velane owaziwa ngoNgelo V kanye nobaba uMahayi okuyibona abantu abebesondelela kakhulu kumfowethu esingabangi abasesigabeni sokuthi babizwe ngabakhulumela abangani bakhe. Sicela sibamukele beza phambili ubaba uMahaya kanye noNgelo V. Ibona bazothatha besibeke ngobushobo obungale ngaphezu kokuba thina ube umfowethu kithi abafowethu ngapha okhosini kuyi-colleague ke kanye bona-ke banesigaba esithe xaxa nje esilingana nokuthi basondele kakhulu kuyena ngokubungani. Sondelani kanza kwethu, sondelani phela. Ngajabula uma abangani baka BK bengasondela ngaphambili ngoba ngaze bese ngathi mina bengumngani wakhe kuphela. Kodwa ngiyafisa ukuthi le ndlu ithathe lomhlabeleli ukuze sambisane nomoya wakhe ngqo. Umhlabeleli othi mathalente Zepeu Magose Swangu Ake sothathe kahle lo mhlabelelo uthi uhlabelela upulalela ukuthi uthini mathalente Swangu Kose Ongefone
ngeke ngoqede lo mhlabeleli ngonxa ubude bawo. Umuntu akakathathele lithuba ngale kokupholisa amaseko. Ngibingelele wena Macingwane ophakathi kwethu ngqongqoshe ubaba Mchunu. Ngikubingelele ngqongqoshe baba uze ukodwa yengwayo Mkhontwana. Ngibingelele imeya lapha kule district Mphemba Kingcetshwayo na ezinye ikhulu ke nihambisana nazo. Bese ngibingelela umndeni waseMachunwini. Ngibingelela umndeni oKhoze FM. Ngibingelela ihlobo, ngibingelela abaseKhakoni nabo bonke. Ngikwazi uniqeda nonke bakwethu ngenxa yesikhathi. Injalo iphuma edonjini. Impela izithupha ziya egwayeni uBK nabazali bakhe. Nomsebenzi awenzela isizwe sikaphunga noMageba. Oqala ngisho ukuthi asibona abokuqala nabokugcina kubangani bakhe njengoba nibona sengibacele ngaphambili. Ukuthi nje thina sitholakale siseduze kokukhuluma. Kwase kuthiwa kasikhulume. Ngoba impela abaningi abangani bakaBK bangangeyinweleze ekhanda lami. Ngakho kunakuthukusa namunye umngani wakhe. BK bekuyinsimbi edle ezinye, insephe yoqobo, isigoma, insengakwazi, unondleni. Kwezolwazi nakho konke abekwenza kakhulu kwezokusakaza. Lesizwa ngelinye ilanga yake yangethula umthwalo wawunzima ongiphethe nginguchaze la. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngake ngathola ucingo ethi ucela ngikhulume nobaba wakhe. Ubaba wakhe ungikhonze kabi. Ngamuzwa ocingweni ukuthi cha ujabula impela nobaba wakhe uthi iganele esokweni noma igcacele esokweni. Usho ukuthi ngoBK usengagcina naye ewakha umuzi. Njoba ngiqala le ngoma ngoba uBK washaya insimbi ebandleni lakwaShembe ebuhleni ngaphansi konyasi. Futhi uma siyachaza ukuthi uBK watholakala kanjani ngokwesonto lakwaShembe. Lamakhona abenawo ningaqala nihloniphe ibandla lakhe kakhulu kunaqali ukunalokho nihlonipha ngakho. Ngakho uwile umuthi omkhulu. Ngiyafisa ukuthi amasikhuluma ngomuntu omkhulu ukuthi uwile sisho ngoba umuthi awukwazi ukukala ubude bawo. Awukwazi ukukala ukuqina komuthi. Awukwazi ukukala ukuthi umuthi usuphila isikhathi engakanani ngaphambi ukuba usike ulalise phansi lileleke iqhawe. Ngelinye ilanga lensizwa yake angivakashela lapha endlini. Isitholile ukuthi hayi sengihlala ngaseThekwini. Ngoba uBK mina ngamazi esafunda isikole eDUT. Njoba nizwa kusho umlando wakhe nje. Waye ngilanda ngile enkandla ngifundisa iscience angicele ngiyofundisa izikole umfundi kodwa elekelela already abafundi abasafunda umatric. Manje mayifika lapha endlini indoda ebibe namahlaya la. Angesho nihleke njalo. Sengiyapheka ke ikuyaxoxwa le ndaba okhosini izolo ukuthi waye nekhono lokupheka. Manje sengiyapheka ke ngoba nami ngangingedwa nje. Sesiyadla sethi hayi kodwa ukudla kacaca ukuthi ukudla okuphekwe indoda lokho. Hayibo uthini manje Macingo hayi ukudla okuphekwe indoda lokho hayi ngizokumema mina ke ngipheke endlini yami. Cela unixoxele ihlaya. Ngiyila ngathi hayi woza sengiphekile inhlobo shiyani bengibiza ngenhlobo shiyani. Ngiyazi lapha ehlala khona ngiyama ngifika lapha endlini akekho. Usethi hayi kuneyindawo engihlala kuyona hayi leyo. Ngizokuthumela ilocation. Uma ngithumela ilocation uBK kanti uqinisile uqinisile umazi impela kanti use restaurant yase Oyster Box eMhlanga Rocks. Amahlaya ke nje uBK
ongeke uwaqonde ngelilanga ngiyambelekela iweekend uthi sobe kuphi ngeweekend kanti njalo masiyoqopha lapha e-studio wabona lapha ngaku Clark Road yabona lapha elivamisa ukwenza khona into zethu siqopha khona athi abona nje funeka sishintshane ngalezi imoto lezi hey waba kuhle impela nje bona njengoba uhamba nge-Range Rover uthathele ngithathele emhlophe wena uthathele yami egrey sike sibadide nje abantu kanti ngelinye ilanga uzobuza ukuthi ngikuphi ngiqamba banga ngoba ngafunezeke kimi qamba banga nje hayi ngisekhaya le enkandla kanti ngiqamba amanga uyangifonela uBK useyaduka ngasekhaya uye ekhaya akasho ukuthi uyeza uthi uyangisurprise ufuna sishintshane ngalezi imoto besingincela ukuxoxa kuze kuse nalendoda bangacishe ngakhala iqhudwa le ndoda yangisindisa cishe ngibanjwa zigebengu lapha eThekwini uzokwazi le ndasibiya kodwa le ndasibiya ngeke ngixoxe ngoba wathi abengixoxa wakhotha wena ngahlaselwa nje abantu abagqoke kahle amasudu bebengizo lezi egqoka amasudu njalo bathi nje kunemali egcwele lapha emtateni sicela ukukudemonstratela uzoceba nje ngokukhulu ukusheshsha hawu kanjani na hayi sibuyele ngapha eceleni bakhipha iphepha bakhipha amaphepha amhlophe bakhiphe nomuthi oyi-ink bawugcobo vele uphenduka imali uhamba othenga kodwa ngeke ithenge uthi yothenga imali futhi uthenga ngempela hayi bese benginika inombolo zawo sengishayela uBK weBK ngase kunomnotho phela umuntu abeyomngani wakho manje wase kunomnotho singase sothi athi hawa suka nje uphele lapho zigebengu lezo uBK ke lo uBK ke sengiyivala sigcinane naye ngomhla ka17 December silapha ePort Danford enelisiwe phambi konyazi sihamba noBK siyopresenta idocument ubaba wayecelile ukuba siyenze njengeyifundiswa zebandla siyopresenta idocument ube kube nomcimbi omkhulu wama graduates sihlala isikhathi eside ke lapha sikhuluma nobaba ubaba uyaxoxa ubaba ujabulela uBK nje usethi hayi wena BK ufuna uphatha iplate wena ulibeke lapha ekhanda lashitila ICC ngesonto lomhla ka24 ngoba kuyilesonto nje sigcinane noBK sino sibiya silapha ya eDUT ezomukela abafundi abasha enzisi orientation ngakho ke ngithi hawu bakithi kodwa umsongo sishaya igxalaba siyale bese kodwa mina ngathi anginalo uphawu lobuNazaretha njengawe ngisabanjwe ezinye izinto kodwa ngiyeza hawu bakithi ibithi uma isikhuluma isakazo okhuzini kube sengathi isidlona umbhobho uqobo yehliswa ngokutshala bokufulela insimbi kayigobi la isho ngamagwegwe ayo engathi ama bracket ngiyibize ngebhodi masithi hawu cha kulungile mfowethu uma ifuna ukuyivala ingxoxo ngithi hawu bakithi impela ube yiqha uBK eyinsizwa siphelele uma siphikisana naye ubevele ngimgcone ngithi hayi vele unenkani ngenxa ye-down man syndrome yabona i-syndrome lokuba mfishane so I say to all of you here so as to sustain the legacy of our beloved BK was a giant a urea hip yet a belly crawer at the same time. If you think BK was small and young, it means that you have been never in a bed with a mosquito. BK will make you realize that through his humbleness, down to earth, determination, dedication, self-actualization, honesty, commitment, selflessness and resilience, embracing everything with progressive sense of humor, that the more you learn is the more you become educated. The more you become educated is the more you get closer at the proximity of knowing that you know nothing. Once you realize that you know nothing, then you are educated. Uma usayikhukhumeza usenempakamo qhubeke uyofunda ushuda ukafundi. Hawu, goodbye mngani wami siyabonga. Sanibonani. Angizukuba mude uBaba Mahaye usecishe wakusho konke.
naba nabafowethu la ngaphambili kodwa ke asikho bangaka abangani baka BK sibaningi kakhulu uma uthi khona nje umunye ofisa ukusijoyina ngasijoyina la ngaphambili while ngisakhuluma sibaningi kakhulu in the meantime nje ngizothatha mhlawumbe nje less than 5 minutes kodwa Musa bengicela nje ungishayela lapho mfowethu uthi uzungithwale zungithwale nakalu ngizongalo uzungithwale zungithwale nakaloko yezongalo uzungithwale zungithwale nakaloko yezongalo uzungithwale zungithwale nakaloko yezongalo uzungithwale Siyabonga. Igama ngolungelo mina ngwakavilane ekhaya kwaNongoma. Ngaphambi kokuthi ngiqale nje inkulumo yami emfishane, uBK into yenkolo beyithanda kakhulu. Bekungenzeka ngakutshela ngobaba wakhe ukuthi ungumphishop noma ungumfundisi ebandleni kodwa yena uzalwa umphathi esonto ebandleni. Ngizocela nje ukucaphuna lapha na kuJobe 14 kuverse 1 no 2. Uthi umuntu ozelwe wesifazane imihla yakhe emfishane igcwele ukuyaluza. Uverse 2 bese ethi uyavela njengembali abune ebese baleka njengethunzi angemi. Engicabanga ukuthi ke nakubafo uBrix Mabrigado uBK kufike leso sikhathi sokuthi abone inkosi imkhumbule imbizele ngakuyena. Ubejwayela ukuthi kawu ngelose mfethu sengibhedile nini bamethi awu kodwa ke bekungafanele ukuthi ngibhede uma ukuthi sengibhedile hayi mfowethu ayibe encane. Mangaqala nginilandise ngomlando wami noBK ngaphela isikhathi ubungani bethu budala kakhulu kodwa abantu abaningi ngenxa yokuthi mina ngicula umaskandi bebengazi ngesizathu sokuthi besivikela ukuthi uBK umsakazi mina ngiwumculi. So bese nento ethi bafo kufanele ngiuvikele umsebenzi wakho ngaso sonke isikhathi ngoba uma ungabonakala nami namhlanje kusasa bese uyodlala ingoma yami okhosini umngani bethu buyokudalela amazinya abusheleleze emsebenzi kanti akufanele abangani abokuthi besekane bekhulisana ikhathi zonke. uBK ke nje ubeyithandela umndeni wakhe, izingane zakhe nabashana bakhe. Before nje aqala ukugula ubafo besijwayele ukuthi njalo masithola ithuba sithathe izingane zethu sihambe nazo ziyodlala ama games oyindawo kuthiwa ise Gateway. Kunomdlalo ke angifundisa wona kuthiwa ibowling. Ngakoqala ngaye ke lapha eThekwini sishwibeke amabhola lapha sishaya amabhodlela. Waqala ke ubafo ukugula ngo2020 mangaphosisi. Kula kwakhe ke kuye kwanyukela ubafo ngo2021 esesakaza uhleli kanye nawe esengena ngo12 to 3 emini. Ukugula kwakhe ke kwaqala nje kuyinto encane kwaye ngokuye kwaphumela emphakathini ngoba kwase kumphazamisa emsebenzini. Uma ngabe sebenza kufanele kwesinye isikhathi angayi, kwesinye isikhathi etheyila anqamuke emoyeni ngikanti ngofakazi, kwesinye isikhathi uzothi kade edlala ingoma mayisebuye ebuye sebanjelwe umunye engasekho emsakazweni ngenxa yakhe ukugula.
wangibiza emva kwalezo nsuku nje sekunesikhashana kwenzeka wathi bafo ngiyagula sazama ke saya kodokotela ngikhumbula kahle ngamncokolisa nje ngathi mina bafa sambe siyohlola saya nangempela wafika kimi wathi bafa singene sobabili sangena ngendlela engithemba ngayo ayisahlola saphuma futhi sihleka ngalelo langa ngoba izinto zayikhomba ukuthi ikahle ngokwempilo sazama ke isimo ngekathi siqhubeka sazama odokotela besilungu sazama abathandazi saya nakubela bendabuko nakhona futhi kubala bendabuko abafowethu abafana nodokotela umnguni bayazi ubafo ngisho eyohlola kumuntu wesintu ubefika athi mfowethu ngena nami phakathi ungilalelise ngithi mina bafo akwenziwe ukuthi umuntu angene nomuntu eyolalela indaba zakhe athi yini ongayazi ngami ngena nami bafo ungilalelise ukuthi kuthiwani ngenyanga edlule mangingaphosisa uBK wathi kimi ngelo semfana kithi ngicela ungiphelezele ngoba bengasashayeli wathi ngicela ungiphelezele sihambe siyolanda ingane kunengane yakhe ngapha nje ngeke ngisho ukuthi kuphi nendawo sahamba sayilanda ingane sithe sesendleleni sesibuya okungangiphathanga kahle kwamvuka ubafo ukugula sisendleleni sesihamba nengane ekumvukeni kwakhe ukugula ubafo kwafanele ukuthi ngizame ukuhlenga isimo ngizame futhi nokuvika ukuthi ingane ingasiboni lesi simo ngoba osiphongo bazokwazi nomdonso ubhuti umbongeni ubhuti uSifiso uzwe bazokwazi ukuthi bekuba njani noSibongi bazokwazi ukuthi bekuba njani ubheka mayevuka ukugula ubafo nina eningabanga seduze kwakhe uma egula ngiyazi ukuthi niyakhala nithi kumzumile thina esibile seduze kwakhe sithi ubafo uphumlile ugulile ubafo strong kodwa ngendlela ukuthi uma ephuma beningaboni ukuthi uyagula ubafo uma sekuvukile ukugula mbongela ngazi ngaphi ubeya ekhala athi kunento enyuka la kwesinye isikhathi akhale ngesifuba akhale ngekhanda kwesinye isikhathi akhale ngenkwanje izandla ijike zingami njengezakho uma ngabe ubafo ekhala ethi kunento enyuka la ubuyibona ngiyazi ukuthi ngeke ningikhole kodwa into engishoyo nginabo ofakazi bayo ubusibona isifuba sikabafo sikhukhumala la uma ethi lento isila emqaleni ububona umqala kabafo ufutheka akhale acoka amacinga umoya efuna ukuphefumula ufuna ukumnika umoya kodwa ingekho indlela yokumnika ingakho ngithi ubafo ngimthanda nginjalo kodwa liphumule ichunu kulezi inhlungu umfowethu abebhekene nazo hey sonke lesikhathi ubeyayeke ubafo athi kimi izingane zakhe akafuni zingibize ngomalume ufuna zingibize ngobabungelo namhlanje ngithola isimanga uma ngabe uZiyanda ingane yakhe yokuqala iza kimi ithi babungelo ngizothi sorry for your loss ingane ezalwa yena isho kimi ithi sorry babungelo for your loss kuze kube namhlanje ke njoba simila no Mr Magic lapha angeke Mr Magic ungitshela ukuthi ubheke bephethwe yini but uSifiso awazi ubheke bephethwe yini umfowethu ugulile kodwa ukugula kamfowethu bekuhlukene kabili ngiyongixolela makuzozwakala kabi umfowethu ubegula enyameni egula emoyeni because umfowethu was a giver enomusa ukhanyisa izibane eziningi ubheka usiza abantu abaningi ubheka uthele inkomishini eziningi ubheka but when it was time for the people he poured on akekho owavela noma mangathi bancane abavela abantu akhanyisa izibani zabo ubheka mhla esakhe sicima baba bancane kakhulu abamlethele izibani zabo ukuthi aqala akhanyise sakhe futhi impilo inguqunguqu bafethu impilo kaBheka ibingeke ihlale ibheke phezulu njengathi sonke beba namasizini anyuke abe nesizini yokwehla ilapha besidinga khona kodwa as his friends as his brothers as his sisters we couldn't give him that
ubafo suffered from stress and depression. Abaseduze naye bazongifakazela. He suffered a lot. The mental suffering actually impacted the physical suffering kaBheka. Uyayathi kimi bafo lokhu kugula lokhu angisakuthandi. Kungihlekenisa nabantu. Athi ngibuke bafo sengineyibazi mina. Engithole ngakho ukugula. Bengingenjena mina. It was very painful. Sengiqeda ngenxa yesikhathi. Impilo yakaBafi bingasekho lula ngoba isikhathi esiningi ubesehlala ngokulala. Besehlalelele ubafo benginokuya endlini yakhe baba Mchunu. Ngifike ngihlala 3 hours kwesinye isikhathi ngedwa. Elele nje. Engaboni ukuthi sengikhona. Uma ephaphama uzophaphama thawu. Ngelosi usula mfaka kithi. But ubona ukuthi akekho. Udidekile la akaboni ukuthi kwenzakalani. Kumthatha about 3 to 4 hours ukuthi aphinda abuyele kuma senses akhe. Izinto isikhathini ebenisukwene ezikhulumile uthola ukuthi useyilibala nje kalulu bafo. It was bad. He had it hard. uBheka was naive ngalendlela yokuthi Mike, he never saw ukuthi khona umuntu onama intentions angekho mahle ngaye. He believed ukuthi wonke umuntu ugenuine nje. Wonke umuntu muhle, wonke umuntu ulungile. Uyabona njengaye. So some of us took advantage of that, and that led to a downfall kamacingwane. Bafethu sisonke nje la nganza kwethu nendli igcwele ngiyocela ukuthi uma ngabe unomuntu owumngani ube umngani weqiniso. Umbheke umngani. Ungabe umngani othatha kuphela. Thatha phela uphinde ubuyisele noma ngathiwa ubuyisele ngalokho akunike khona. Mfonele phela umcheck simkhombise ukuthi sikhona. That's what he needed. That's what we failed to give him as his friends abanye bethu. Please let us love each other. In closing, kuthiwa ke izenzo noma ukwenza kaJehova akuphikiswa futhi akuquestionwa. Kodwa ebhlungu intando kaNkuluNkulu makunje. Ebhlungu intando kaNkuluNkulu makunje uyayibuza ukuthi uNkulunkulu umthatha kanjani lokuthenjelwe kuye. Uthi asithembele kuphi. Kulungile ke. Lala mfowami. Lala phakade. Lala Mchunu. Lala Mr. Ratata. Uthanda manje nakusasa naphakade mfowami. Ngiyabonga. Asisha lehlombe lenkulumo. Bangaba BK bebhonga emswaneni walo mngani wabo.